Sanibonani bafowethu, ngiyathemba niyaphila. Bafowethu uthi makahle lo iphatha lesizwe bafowethu. Iphatha sabaqonywa ngalo. Bafowethu ngicela ukuzobonga kakhulu ngale ndondo le engiphe yona. Balandeli bomculo kamaskandi wonkana. Ngoba kuyona yami bafowethu eyenu. Ivoti lenu leli bafowethu mina ngivote ngisho nakanye. So bafowethu ngithanda ukubonga kakhulu bafowethu isipho esingaka engiphe sona ngekhono lami. Kudala sasingifanele kodwa ke futhi sisafika isikhathi. So futhi ngithi angibonge nje kakhulu. Ngiphinde futhi ngikudlulisele futhi nokuthi album entsha iyeza futhi kulo nyaka lona, i-date ngizomemezela cishe ngokungekudala ukuthi iphuma nini i-album. So futhi ngicela ukuthi nilindele okukhulu kakhulu okudlula ngisho i-album edlule. Angikwazi futhi ukukhuluma ngani ngamazwi kakhulu. I-award leni ichaza ukuthi iy'ngoma zami zimnandi zonke kusuka ku-track 1 kuze kufike ekugcineni ku-track 16. Ngikhiphe ingoma eningi kakhulu kemina okuchaza ukuthi ngikhetha kuyimina. Ngiyabonga bafowethu. Yamnandi isiphela, yamnandi isiphela. Basho lekhanda nje umbhukudo vele ubhuquzanga kahle. Shaya.